name of the Lord our God. Hallelujah. Amen. Singahlala phansi bathandekayo. Hallelujah. Asibingelele ekseni ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Asibonge uNkulunkulu nangaleli thuba nangalomusa uNkulunkulu asephinde wasipha wona njengabantwana bakhe. Ekseni ukuba sevele ebusweni bakhe sizomdumisa sizomphakamisa. Hallelujah. Siyabingelela umprofeti umama, siyabingelela abefundisi, siyabingelela ama-elder, amadikoni, bonke baba, bonke mama, ama-eagles, abantwana abancane, abantu abasha, omkhulu nogogo, umzimba kaKristu uwonke. Sanibonani bathandekayo ngegama lenkosi. Amen. Hallelujah. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu lokho okuhle nokumangalisayo asenzela khona imihla ngemihla. Hallelujah. Sibonga uNkulunkulu nangeviki esiphuma kulona nomsebenzi wonke uNkulunkulu asenzele wona bathandekayo kwizigaba zonke. Inkosi yomusa mayibusise ibandla layo. Amen. Ngicela siyezwini lenkosi siya ngase kupheleni kuka September. Bangaka bathaka rewind uSeptember noma ka extend uSeptember qhubeke. Oh bambalwa bathandekayo. Oh baningi abathi uSeptember hayi akaphinda phinde umkhiqizo wakhona mawande. Hallelujah. Siya ngasekuphetheni bathandekayo sizongena kwinyanga entsha uNkulunkulu kukhona nakhona asibekele khona. Mfisa ke kodwa sivale inyanga yethu kaSeptember ngezwi lenkosi namhlanje ekseni sibuyele kwincwadi yabaseKolose besithathu verse number 1 siphele verse number 3. Kade sisebenza ke bathandekayo iphimbo lami linjeni so ke ungasoli lutho. Ungenze njani makhelwane? Ngasoli lutho. Yes, hayi ungasoli lutho. Sikhona siyaqhubeka. Verse 1 siphele ko verse 3 bathandekayo. Amen. Fisa namhlanje sibuke okwexwayiso esakunikwa ngezwi lenkosi ngesikhathi esiphila kusona singalibali ukubheka lezo zinto. Siqhubeka kodwa samukela enkosini sigada izinto ezingasenza ngasekugcineni inkosi sikwenze konke ekuthembisile bese kulahleka thina. Hallelujah. Afunda. Ngakho ke uma navuswa kanye noKristu Yebo. funani okwaphezulu. Funani okwaphezulu. Bandla likaKristu. Noma ngabe izinto zonke zikhona amathuba onke ayabonakala. Masingalibali amehlo ethu aze abheke kakhulu la sikhona. Inhliziyo zethu nomoya wethu mawufuna kwaphezulu. Ezintweni zonke kukho konke uNkulunkulu abesenhlizweni yami ezintweni zonke. Uma nafa kanye noKristu, uma navuswa kanye noKristu funani okwaphezulu lapho ekhona uKristu. Yabo. Ehleli ngakwesokunene sikaNkulunkulu. Emi kwiposition eright nobaba uNkulunkulu. Amen. Engadukelene nosimakade. Bemunye. Sesinakho konke. Sesikutholile ukufiswa inhliziyo yethu. Masibambelele uKristu. Amen. Likhona bathandekayo. Amen. Ziningi izinto esingabhekana nazo, ziningi izinto futhi esingazimukela, ziningi izinto ezingasijabulisa zisinethezise, kodwa masingalahlekelwa uKristu naye okwiposition eright nobaba uNkulunkulu esekwenze konke ngobuyela kwiposition efanele. Amen. Qhubeka. Nakani okwaphezulu. Nakani okwaphezulu. Ninganaki okusemhlabeni. Kuningi okusemhlabeni okwenzakalayo. Makungawavala amehlo ethu. Amen. Size silahlekelwe ilokho okukhulu okwaphezulu. Amen. Okufanele sifinyelele kukho bathandekayo. Yes, Lord. Hallelujah. Amen. Impilo inezinto eziningi
ineyigaba eziningi, inezinto eziningi ezivelayo, inezidingo ezahlukeneyo. But mayingasenzi silahlekelwe ukubheka okufanele sikubheke. Amen. Hallelujah. Amen. Ake ngibone umuntu nje omncane from 12 years kuye ezansi athi nje isandla. 12 years kuya phansi. Khona bangekho sure ukuthi banangaki. Oh uyabona uthi nje uyazazi ukuthi hey yimi lowo. All right. Unezidingo zakhe lo. Kwi-age akuyona. Hallelujah. 12 kuya ku-18. Unezidingo zakhe nalo kulesi sigaba akusona. Kunezinto ayifisa, kunezinto athi mangathola lokho kobe kuyisifiso senhliziyo yami. Amen. 18 to 30. Naye lo unezidingo naye anazo, unezifiso naye anazo. Amen. Above 30 siyele phezulu. Sinezidingo nathi enjalo ngokuhlukana kwazo. Amen. But kukho konke lokho esikufunayo nesikubhekayo singalahlekelwa ukunaka okwaphezulu. Sesinakho singakhohlwa ukunaka okwaphezulu. Singakabi nakho sisakufuna singakhohlwa ukunaka okwaphezulu. Hallelujah. Amen. Ninganaka okusemhlabeni bazana okwesikhashana mangasenzi silahlekelwe okwaphezulu. Qhubeka. Ngokuba nafa ukuphila kwenu kufihliwe noKristu kuNkulunkulu. Nxa ebonakaliswa uKristu ongukuphila kwethu, nani ke niyakubonakaliswa kanye naye enkazimulweni. Sinake sibheke ukuthi kukho konke singalahlekelwa. Ake sibuke izwi lenkosi lithini ngesikhathi esiphila kusona. Sesimukele zonke izifiso zenhliziyo yami. Senginakho, senginelisekile. Senginokujabula okunokuneliseka. Nakhe fasiqaphela. 2 Timothy chapter 3 verse 1 uphele ku verse 5. Kepha yazi lokhu ukuthi ngezinsuku zokugcina kuyakufika izikhathi ezinzima. Bambake emakhelwane. Ngakubheka kancane. Wena ophila kulesi sikhathi. Amen. Izinsuku zokugcina. Thintela emakhelwane. Ithina esiphila kulesi sikhathi. Ngithina isiphila kulesi sikhathi. Hallelujah. Amen. Ithina esiphila kulesi sikhathi. Hallelujah. Amen. Ithina bathandekayo esiphila kulesi sikhathi. Amen. Fasiqaphele kakhulu lokho esabekelwa khona nesaqapheliswa ngakho ukuba sibheke ngezikhathi zokugcina. Kepha yazi lokho ukuthi ngezinsuku zokugcina kuyakufika izikhathi ezinzima. Qhubeka. Ngokuba abantu bayakuba ngabazithandayo. Bheka makhelwane. Injani impilo yabantu kulezi sikhathi esiphila kuzona? Abayithandi? Ngayithanda. Ngokungaphezulu. Ngendlela esiyithanda ngayo singenza noma yini. Hallelujah. Amen. Ngiyazi mangasho lokho ngasengathi ngishabathile bese kusala abanye kodwa ngivumele ngengeze bonke. Singayiguqula sibe okunye ngoba siyazithanda. Uzwile makhelwane? Amen. Bawuba abantu abanjani? Abazithandayo. Kubi ukuyithanda. Kodwa kubi uma ngabe sekuyinto esengibambelele kuyona ngaphezulu kukaNkulunkulu. Sengithanda ngaphezulu kukaNkulunkulu. Ngendlela abantu abayithanda ngayo bayinakekela kulezi insuku. Sengamane kume uNkulunkulu ngendlela bona abayithanda ngayo ngakhona. Hallelujah. Angammisa uNkulunkulu ukuze azi attende yena ngoba banjani abantu bayazithanda kulesi sikhathi esiphila kusona. Amen. Thana makhelane kuhle ukuyithanda. Kuhle ukuyithanda. Kodwa qaphela. Kodwa qaphela. Izinsuku zokugcina lezi. Izinsuku zokugcina. Khona namawala.
Ona namawala. Omunye bathandekayo ngiyayikhulumela ngoba umfundisi ke una wonke ama reports futhi uma ungangisola uthi ngisho la njoba ngila umosha isikhathi njoba ngisazoshona kusasa futhi ukuze kusizakale omunye nomunye. Haleluya. Angisho ngoba kudaba lwakho kodwa nje kufanele ngikhulumile. Wathi omunye sixoxa naye hawukwenze njani wangakwazi ukuthembeka kweshumi. Hey ngixakekele ngisho uNkulunkulu uyazi. Ngisho bani? So kusho ukuthi wamtshela noNkulunkulu, "Hey weNkulunkulu, uzoma kancane kungimele ngoba ngixakekele." Kuyama nokwakhe akumi. Indaba uyithanda ngaphezulu kokuhlonipha uNkulunkulu. Bonke abantu bafikelwa zikhathi enzima. Bonke abantu bafikelwa isikhathi lakho ngixakekile. But fangiqaphele ngingasithandi kakhulu ngize ngedlule uNkulunkulu. Ulula athi umuntu nje yindaba ngayinkonzweni hey bengikhathele khathele bani wena asekho usuku likaNkulunkulu alisahlonishwa ngoba wena unjani ukhathele wena yilokho ukuzithanda kakhulu fangi attend mina uNkulunkulu akangimele kancane bekuyisonto kodwa bengewona umgqibelo ukukhathala kwakho wena oyibela la ubuya khona bekuye wena kodwa usuku lokukhonza abantu uNkulunkulu sengithole konke engikufisayo senginakho sengijabulisa ngiqaphele ngingagcini ngiattenda mina kakhulu ngize ngikhohlwe uNkulunkulu. Amen. Ibamba makhelwane. Amen. Ngisho uNkulunkulu uyazi washo nje ngesibindi ngisho uNkulunkulu sezama ukuthi mfundisi wena thula ngoba uNkulunkulu impela uqobo unjani uyazi. Ungathini ke makhelwane mase kwazi uNkulunkulu. Qhubeka ngokuba abantu bakuba Ngokuba abantu bayakuba ngabazithandayo. 2 Abathanda imali. awungibheka makhelwane sinjani emalini kulezi insuku? Imali impendulo yakho konke but ukuthanda imali kuyini? Thanda yesono. Mbande Yesono. yakho konke okubi. Kuyenzeka imali bekhona kodwa kuyenzeka futhi imali phila namhla ikhona namhla ingekho. Mkhonze namhla ikhona namhla ingekho. Amen. Thembeka kuyena namhla ikhona namhla Ingekho. ungakuthathi kancane ukuthi ukwethembeka kumuntu ungethembeki kumuntu ongenayo nomuntu onayo uyalingwa kuyafana. Thembeka. Amen. Hallelujah. Amen. Uma uNkulunkulu ekunika u100 ukwethembeka ngo10 kuyakuphasisa ukuthi nakwelandelayo nangaphezulu uzonjani uyothembeka. Amen. Hallelujah. Amen. Abazithandayo number 2. Abathanda imali. Number 3. Abazigabisayo. Banjani abantu namhlanje kuyigabiseni? Awuthi uyigabisile. Basopha ikhathi zokugcina. Banjani abantu? Akushuthwa kanjena kulezi insuku umuntu shuthile. Angisho ukuthi kurong ukushutha kodwa kunogabisile abaningi. Gabi uyangibona. Abantu abanjani abazigabisayo. Isikhathi esiphila kusona. Sewunakho konke okufisayo nalokho okuthandwa yini. Inhliziyo yakho kodwa ugade ungazigabisi. Amen. Amen. Kubeka? Abazidlayo. Abazidla abantu abanjani? Baziqhenyayo. Abayiqhenyayo. Uyangazi mina? Phela mina ngwakwaZulu. Awu sorry kohlala. Sorry mbathandekayo. Ngasho ibonga ezinye bese ngathi ezinye. Mina ngwakwasibani phela. Uyangazi? Hayibo. Kata. Ungathathi ngamawala. Ikhathi zokugcina umoya onje uyaphila. Ngisho emsebenzini, ngisho emakhaya, naseyinkonzweni kunjalo. Amen.
khona into abazazisa inkonzweni ngeke usho noma yini kuyo ngoba yena uyazazi. Amen. Qhubeka. Abahlambalazayo. Abahlambalaza yini ukuhlambalaza? Ukwenza into ngolimi olulu ukwenza into eyinhlamba nje. Uyahlambalaza izenzo ezihlambalazayo. Siphile esikhathini esibhlungu ke namhlanje abantu bayahlambalaza ngendlela eziningi. Umama shade nengane. Usongizwile makhelwane. Angifuni ukusho amagama lamanye. I-right lonto. Bese thina umuntu kwamukelekile yini leyo hlambalaza ukuthi nje wena awukwazi ukuyihlonipha awukwazi ubaba athandane nani nengane yakhe uma ngithi ingane yakhe ngisho iminyaka ngisho iminyaka ukhulile neliseka la ukhule khona ngeke uphinde ube ingane ufuna nenganeni lokho kuyahlambalaza uthi umuntu omdala agijime nezingane ezincane isikhathi esiphila kusona abanye bafuna ukushelana khona la inkonzweni kuphanjanisa izinto kuhlambalaze nje impilo yobukholwa ukuthi ulana umkhwena wakho kodwa ushela abanye abantu khona lapha futhi kuyezwakala abathandekayo ezikhathini zokugcina qaphela manjola njolele esontweni angithi kuhlambalaza lokho ngcolisa isonto ukuthi nina awusakhonzweni uyakuphi emjolweni makuthiwa inkonzweni yojola wena esontweni akasakhonza umuntu selokho eSmayile ubala nje inkonzo yonke hayi kabi maku cameraman selokho eshuthe njalo ngapha indaba bambekile ikhathi zokugcina qhubeka Abangabalaleli abazali. banjani abantu abasha kulezi insuku ikhathi nabantu bazalwana abazala kubona labasekhaya kuphela nabazali abasiphethe asibalaleli unjani kumfundisi mayikhuluma uyalalelana and isiphile esikhathini esilikhulu abantu bayathanda ukuphendula kulezi insuku esiphila kuzo ngisho ngamtshela into ufuna ukukuchazela wena ufika late ukuthi umfundisi izolo bekulo hayi angifune ngicazela ulate manje ufuna ukuyifaka lento yakho ukuthi angazi ukuthi izolo kade you late awulaleli nje hayi ukuthi baba ngisuke ngavuka ngazizwa kahle kwangathi nginomkhuhlane kodwa ngase ngiqhubeka ukukwenza nemsenzeni kanjalo lutho ubamba ini isikhathi inkinga yini umoya wokungalaleli abangalaleli abazali banjani abantu abasha emakhaya ukhonza nje ekhaya kuyakhalwa ukhonza nje ekhaya bafuna ukwazi umfundisi ukuthi ubani umfundisi wakhe ngoba njani awulaleli ushiya kumahlapha hlapha ekhaya ngoba usuyinkonzweni awulaleli kolunye umama owenza enye into emnandi yashingane kumahlapha hlapha nani yayinkonzweni wavela waqukula indishi leyogezweza nayo nje wafathi wemfundisi bengithi nawa amanzi angawachithile nje obekhonza mengachitha wona kuqala neimpahla lezi ebeyishiye phansi nazi ayigoqa abuye nazo zi-right kwathi qa ukuthi akezwa kuphi ekhaya akalaleli kusizana uqhamuka usonkile lantu kungcolile emuva masingathi manje sikuphelezele ekhaya ake nime kancane bathandekayo ngizonithinta nje mase ngifikile unjani kumahlakahlaka uwe lo nasemuva kusehuwe kanti kunjani qhubeka
Abangabongiyo. abanjani Abangabongi. bahlale bekhononda njalo noma engenzelwani akabongi isikhathi esiphila kusona kunoma bonga ngamana akutshela igama nje elilula hayi ungizamile cha bonga nje kugcwala ngiyabonga ukungifonela ngiyabonga ukungibheka hawu ngifonela wena indaba bonga ufonelwe abantu abangabongiyo uNkulunkulu usenzela izinto uNkulunkulu usenzela izinto ezinkulu uNkulunkulu esesinikile izinto ezifiswa yini ngenhliziyo yethu bese sezinjani singabongi khumbula uNkulunkulu uzokunika lokho ofiswa ungalibali ukumbonga qhubeka Abahlazisayo. injani impilo yakhe ayihlazisi akukho lokuthi ningaboni la nobona la kuphela qhubeka Abangenalo uthando. uthando bathandekayo uthando lobuzalwane ezikhathini zokugcina liyalimala luyaphela kubazalwane asibe nani nothando ngithintelo seduze wakho ngicela uthando Cela uthando njengomzalwane njengomzalwane. ngendlela esingathandani ngakhona sibingelela masila isontweni kuphela masihlala nje izitolo nangi lo shone ngapha babuka nje abantu babuka umakhelwane hawu nangi umzalwane wakho sonke edlula hawu ngombona ngesonto ayisekho into hawu sanibonani uthando alukho uthanda lokho ngisho nangokusizana asisizani ubunye bakwa yini uthando uma singenalo uthando ubunye ngeke sibe nabo qhubeka Abangavumi ukubuyisana. bangaka abanyathela bese umuntu engasaphenduka athi nje ngiyambonga elapha awufuni ukwenzenjani Ukubuyisana. wakona nawe khona abanye wabonayo buyisanani bathandekayo awuthi wesithi uzakungicela sibuyisane Cela sibuyisana. njengabantwana bakaNkuluNkulu Njengabantwana bakaNkulunkulu. abantu abangafuni ukwenzenjani ukubuyisana Amen. qhubeka Abahlebayo. unjani ekuhlebeni awungicheckela umakhelwane uthanda unjani awuyona inhlebi nje njengoba lapha eduze kwami uyithutha zonke zabantu ziphathwa wena ngeqoma zonke kuncele kufike nje ekhaya ubani umbonile begqokeni ubani umbonile benzenjani hayibo izikhathi zokugcina uNkulunkulu esebaphila abantu izinto ababeyifisa obekufiswa yini kodwa usezolinyazwa yini wena usuzomhleba ngalesi sibusiso azoma ngaso la phambili Amen. azayisola umzalwane uthi ngike ngafakazelani kodwa ngoba indlela esengihletshwa ngayo uyambona naleya muntu yakhentsha eselibamba ukhiye kanje hayi bathandekayo lezi ibusiso kufanele sibonge ngazo uNkulunkulu hayi silimazane ngazo ngakulekelela kancane asifani asobe Safana. asithande futhi izinto Ifanayo. asenze ngendlela Efanayo. ngicela simukelane ngalokho Amen. omunye nje ukhulumela Phezulu. phansi omunye ngisho ngamzama kanjani uyolokhu ekhulumela Phansi. abanye bakhulumela Phezulu. bathathe nje kanjalo ubazi kanjalo uyomangala uthi ayikho into wrong indlela nje Dalwe ngayo. adalwe ngayo ngisho noma bekuthiwa uzokhuluma nawe into encane kangakanani kodwa ufanele unjalo nje hawu sanibonani hawu kahle sisekuseni cha unjalo nje lo munye okhulumela phansi ngisho noma kuthiwa ukude hawu sawubona mamdlamini angizwa sawubona angizwa unjalo sondela unjalo Amen. haleluya Amen. so lezi zinto zethu zokungafani nokuthanda into engafani mangangenzi bese ngiba yisitha sakho ungihlebe ngalokho haleluya Amen. likhona abathandekayo Amen. abanjani
abahleba ayikho into elimaza inhlangano yamaKristu njengenhlebo. Yes. Hayi ukuthi silibana ngokubi kuphela nangakho lokho kuhle nje silibane ngakho akudingakali. Bamsa isandla sakho ukuthi inkosi ingisize Inkosi ingisize. ngiphume Ngiphume kulezi lingo kulezi lingo zeyikhathi zokugcina. zeyikhathi zokugcina. Qhubeka. Abangena kuzithiba. Awu Nkosi yami kunzima. Kade ngibuka kwenye indawo kuyinkonzo omunye besifuna ukuthandazelwa. Bekumthandazo kodwa uyabona ukuthi kunzinyana. Siyafika kumfundisi. Wenzenjani wasuba wasungabe imnandi ngasethi hayi baba nginayo indoda khona ngiyibonayo lapha. Umfundisi wavele wafa umlilo. Awuyikhombi iphi. Oh sisters wafika wayibamba igaga. Iyo lena baba ungithandazele. Usiyayidumela nje. Yindaba basalana ungazi? Thibi. Kuyalindwa. Kuyabekezelwa. Amen. Nikhona abathandekayo. Amen. Abantu abasakwazi ukuzi Thiba. thiba. Isikhathi esiphila kusona. Haya ke ningiyeke ngizise kwanhliziyo Ngise. iphi inkinga ukungazi thibi. Kungekhona lokho kuphela nokwenza izinto. Oh umama Dlamini usethenga imoto nami ngiyayithenga. Cha ufikelwe yithuba umama Dlamini wathenga imoto yakhe. Wena yiso nesikhathi noma sekuthi nje angifuni ukudlula uyena. Umoya ungazi thibi. Ila ngiyovela ibolela imoto kaBhuti wakhe afike ngayo uphinde uyothenga nyayibuyisele emuva ahambe ngayo le ndalo ukhathale. Ngoba na ukwazi ukuzi Thiba. hayi ubani ufake icathelo izinto ngiyayilanda nami. Kanti unikwe nje umngane wathi awungivulela zona mngane. Usuyilandile wena kusasa umngane ubele kuyijwayelekile umoya ungazi Thibi. wathi makhala ngicela siyithibe bathandekayo. Cela sithibe. Nangokuyiphatha bathandekayo ngicela siyithibe njengebandla likaKristu. Ubi ukubona abazalwane abangakwazi ukuzithiba. Amen. Umuntu alahlekele ukuphila okuphakade ngani ngokuhluleka ukuzithiba. And okunye okufunayo isimanga ngeke uzokuthole vele. Senze njani manje? Hayibo senze njani manje? Ngempela makhalantani senze njani? Uma ungabelwanga senze njani? Ngolo ngihlangulo ngisho nje khona phoba senze njani? Uma Belwanga. ngoba nawe isipho osinikiwe kufanele ufunde ukuzithiba kuphi khona lapho. Yes Lord. Lokho kufiswa yini? Inhliziyo. Okunye kwakho uNkulunkulu akanga ngabelanga khona. Zithibe. Amen. Hallelujah. Amen. Ngeke ngitshele makuthamekela uzwile njalo ngokuphela. Phela ngizwile njalo. Kolomunye washumela intshumele eyibhlungwana kodwa ke engathi wayiqinisile. Ngoyisho ngelinye ilanga kodwa ngathi wayiqinisile khona. Hallelujah. Amen. Qhubeka. Abayizidlwangudlwangu. Hayi ke kuyathuthwana kulezi insuku zanamhlanje. Uthi mawuthi khwasha nje akuthathe. Kwenze njani? Umoya wesikhathi zokugcina. Nikhona bathandekayo? Amen. Hallelujah. Emsebenzini abantu banjani? Kwenye indawo uthi mawuthi nje engathi ushintsha uphelelanga ha. Ububona ngifuna ukuthatha imali yakho mina. Le mali iphelele nje. Cha, bengisho ukuthi engathi ushintshi Ngophelela. indlela isikhathi esiphila kusona. Unjani kubantu abakumisayo abakhulumisayo abathini? Awusona izidlwangudlwangu. Umoya wekhathi zokugcina. Athina ama demands afuna kakuwe endlini yokukhonza. Unjani uresponda kanjani? Qhubeka. Abazonda okuhle. Abazonda
okuhle. Abantu nje okuncane nje kube khona into enhle enzakalayo umuntu ezinjani azonda ukuthi hey nangu bani usesuke wavela. Oh uyavela yena ukuthi engathi wenza lokho okuhle avela ngakho umshayela izandla musiba nomono. Abazonda okuhle. Ngicela umuntu enza into enhle abe yisitha. Angicela umuntu aphakamisa into enhle athi bengiphakamisa lokho sekonakele. Sinabantu abanjani abazonda okuhle. Abangabakhapheli. Umkhapheli umuntu onjani? Shonini amagama amaningi ngizowamuke lonke. Abakhapheli abantu abanjani? oJudas besikhathi ethi uhamba nawe kanti akekho kuwe ubhizi nje uyena okudayisayo uyikhipha yonke information ngawo ukuze linyazo hlaselo uhamba nani nomkhapheli. Hey kunjani light sikhona nje khona sikhona thini light kodwa uyabona umkhapheli sidayiswa la ngaphandle nje umuntu okuphi Ngaphakathi. ongaphakathi. Ngingeze badle la hayi ngeke ulunga wena si right thina. Yini le engeze kumletha lomunye uyasikhaphela. Ngoba lento okhala ngayo mhlamba imthinti ene yayithinta wena. Abakhapheli nasebudlelwaneni masinga kaphelani njengamaKristu. Nala khona umzane sefakaza ngalokho okuthandwa yini inhliziyo yakho uNkulunkulu esemnikile senakho konke. Hayi bathandeka singabakhapheli abazalwane. Kuleyo ntokozo nonjabulo yabo yebo. Abanamawala. Abanamawala kwenzeni? Kunamawala. Siphile esikhathini la yonke into kumuntu ufanele anikwe azenzele but first gade in amawala. Amawala okwenza, amawala ekukhulumeni, amawala kuyonke into bathandekayo. Kufanele ukufakaza kwinto emnandi bogada amawala ungafakazi ngamawala. Ngoba izovivinywa yonke lento oyishilo. Isho lokho kuyikhona khona. Amen. Qhubeka. Abakhukhumele. Abanjani abakhukhumela? Pride. Abaziphakamisayo. Umuntu ahambe ebuka abantu athi hayi mina ngikho kwiclass lo sibani but nalapha enkonzweni sibe nabantu abanjani abakhukhumeleyo lutho bathandekayo ikhathi zokugcina imimoya yesikhathi baleka uNkulunkulu esekunikile konke lokho kufiswa inhliziyo yakho kada kungakwenzi ukhukhumale. Amen. Ungakwenzi Ukhukhumale. qedela. Abathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu. Oh bathandekayo. Angithi amaholidi nje manje yasibona. Sikuphi? Sesikhatheni sokujabula ngithi. Nenjabulo ke yokufika kwezinto ezinhle lezi esizilindele. Ingasithathi bathandekayo isidokisi. Ingasilahli. Seyifikile le yanto engifunayo. Lokho ebengikufisa, lokho ebengikulangazelele. But ngezinjani? Ngingathanda injabulo kunokuthanda uNkulunkulu. Amen. Qhubeka. Abanesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa bewaphika amandla okukholwa labo ke wobagwema. Abanesimo sokumesaba uNkulunkulu bayayikhuluma lento kodwa bayiphili. Bayisho lento kodwa bayenzi. Bakwisimo nje. Uyaliphatha iBhayibheli kodwa alimsebenzi. Uyayihamba inkonzo kodwa ayimsebenzi yena. Useyilo yamuntu owayehuye kuqala.
kanti lamandla lento kufanele uwavume akusebenza akuguqule Amen. bese uyabonakala usivume ini isimo sikaNkuluNkulu empilweni yakho. Hallelujah. Amen. Uthi umpostoli Paul lawo bantu bonjani wobagwema Bagwema. kulesi sikhathi sokugcina. Verse 7 Bafunda njalo, benze njani? bafunda njalo. Yebo. Kodwa abafinyeleli ekwazini iqiniso. Ishayisa uvalo ke le bathandekayo. Ngifake nje leli verse mangilifunda ngishayisa uvalo ukuthi bakhona abafunda njalo kodwa abafinyeleli ekwazini iqiniso. Noma ngafundwa kanjani kodwa iqinisweni abafinyeleli. Inkinga yini? Zikhathi zokugcina. Ngicela uyicheke lapho. Kuyintshumayelo zonke eshunyelwa kungakwe nofinyelela eqinisweni layo. Ikuphi nje ongaphakama uthi unyaka uqalile nali iqiniso selifinyelele kulona ngokuyifundisa. Noma sidlulisa nje inkonzo nenkonzo nje kuphele kanjalo. Bafunda njalo kodwa abafinyeleli ekulazini iqiniso. Isifundo singafundiswa noma kangaki but akafinyeleli yena ekulazini iqiniso. Kada umoya wesikhathi zokugcina. Chapter 4 verse 1. Chapter 4 verse 1. Ngiyakuyala ngokweqiniso phambi kukaNkuluNkulu Yebo. noKristu uJesu Nakho sikuyala ngeqiniso yebo ngokweqiniso yebo. owayekwahlulela Uyakwehlulela abaphilayo nabafileyo. Yebo. ngokubonakala kwakhe nangombuso wakhe. Ngithi Bamba bathandekayo. Shumela izwi. shumayela izwi Yebo. ulungele ukulishumayela noma kuyisikhathi noma kungesiso. Kufanele siphile lempilo yokushumela izwi lenkosi kuyisikhathi noma kungeyiso. Yebo. Sola ukhuze ugqugquzele ngakho konke ukubekezela nokufundisa. sola ukhuze ugqugquzele ibandla nangezikhathi zokugcina kufanele lenziwe njalo lisolwe likhuzwe ligqugquzelwe ngoba kunani kunalomoya wezikhathi zokugcina. Sihlale njalo sikhuzana sigqugqumezelana ngakho konke ubekezela nokufundisa. Verse 3 Ngokuba kuyakufika isikhathi abangayikuyamukela ngaso imfundiso elungileyo. Kodwa bayakuzibuthela abafundisi ngokwezinkanuko zabo nangokubatshwa kwezindlebo zabo. kwezinye indawo bazana sekufikile maskad bazana sephephe njoba ngisho ukuthi nje kukhona indawo la khona sevela athi nje umuntu umbonile loyabhuti baba ngiyamcela. Ikhona into enjalo bathandekayo naye uvele kuthiwa ndoda mthathe nangekucela. Sikhona bazana iqiniso kuyonke lonto noma uvele uqondanise nje kuthiwa hayi ngiyakunika mthathe nangu. Iphi bazalane inkambo eclean yevangeli nokwenzeka kwezinto ngendlela eqondile bathandekayo. Uyacabanga bathandeka sesimemeza sithi kunenkonzo bazalane kunosuku lokuthola amadoda wozani. Uyacabanga inkonzo yonke sekuyamnywa kubazalane wonke umuntu ke uyayilungiselela ukuthi ngiyaqalaza la bheka izandla hayi lo phuma naye. Ithini inkambo lapha iyaphila bangakwenza ezweni kubi masekwenzeka endlini kodwa sesiphila kulezo izikhathi. Asivumeni ukusolana bathandeka sisho masingasekho right cha lento eyenzayo ayiyona.
okunye nje kulimaza nesithunzi somuntu. Amen. Hallelujah. Qhubeka. Bayakufulathelisa izindlebo zabo eqinisweni. Sewukutholile konke lokho okufiswa inhliziyo yakho. Ungalibalekile kodwa iqiniso. Ume nje ukuthi la akuhambi kahle, la wenze kahle, mana iqinisweni. Baphambukele ezinganekwaneni. Kepha wena zithibe ezintweni zonke. Yenze njani mzalwane? Zithibe. Awusho thani mina Mina mangizithibe mangizithibe ezintweni zonke. Qhubeka. Ubekezele ebunzimeni. Senze njani emzimeni? Bekezele. Ngicela ungithintele osethu zakuthanda mawudlule emzimeni. Mawudlule emzimeni. Bekezela. Bekezela. Ingxenye yempilo. Ingxenye yempilo. Angathi ngoba usemzimeni bese wenza noma Yini. bekezela. Amen. Endlaleni bekezela, ekwesweleni bekezela, ebhlungwini bekezela, ekulingweni Bekezela. bekezela ezintweni zonke. Yebo. Wenze umsebenzi womvangeli. Futhi ufeze umsebenzi wakho ngokupheleleyo. Umsebenzi womvangeli ke ukuwina nabanye abaningi bawinele enkosini. Basekhona abantu namhlanje bafakazayo. Basekhona abantu namhlanje abashumeza abanye abantu noma umuntu sethatha iBhayibheli enkonzweni kuphela. Abantu abaseyenzi umsebenzi njengabazalwane ukuthi ngiwufakazi walezi indaba ezinhle. Hallelujah. Amen. Ngufakazi walezi indaba engiphethe. Umuntu seyevela ehambele neBhayibheli lakhe nje ayishonele inkonzweni akameme umuntu akafakazeli umuntu. Kufanele siphinde siphakame kwikhathi sokugcina senze umsebenzi womvangeli. Hallelujah. Amen. Verse 5 law. Amen. Asiye ku 1 Timothy chapter 4 verse 1 and 2. Manje umoya usho ngokucacile ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayokuhlubuka ekukholweni. Bayokuhlubuka ekukholweni. Benze njani? Qhubeka. Abanye bayakuhlubuka ekukholweni banake imimoya edukisayo. Ya. Nezimfundiso zamadimoni. Ziningi izinto ezigcwele ebandleni likaKristu kulezi insuku. Ezinye ziyadukisa, ezinye imfundiso zamadimoni. Kada, qaphela, bekisisa. Mawungahlubuki ekukholweni. Angithi namhlanje kukhulunywa ezinye izinto ekade zingakhulunywa before. Kwenza abantu babe phakathi nendawo namhlanje. Kukhona amaqiniso amanyavela kodwa awangakuphazamisi ukuma ekukholweni. Njengaleli nje ecwaninga namhlanje ubuqiniso bayo nana sinankinga nayo ukuthi uJesu wayemuntu omhlophe noma umuntu omnyama. noma ngabe wamhlophe noma omnyama okusalayo ngibonga insindiso. Amen. Ngithatha lokho ngoba uma ngizofuna okunye ngaphezulu kwalokho kuzosuke kungidukise ngoba ngizothi mangithi ngisuka evangelini noma ngisuka eqinisweni ngikumukele ukuthi wayewomnyama bese ngiyafuna ukwenza izinto zomuntu omnyama ngoba uJesu wayewumuntu Omnyama. kanti angenzi lutho okunye okwenziwa abamhlophe ngoba uJesu emhlophe ngenza okushiwo yizwi kuphela. Amen. Likhona ibandla. Amen. Ngisho ke singaphikisana sithini ngokuthi wayenjani uJesu akunankinga okukhulu kakhulu yizwi umsenzi kaBaba uNkulunkulu. Njengoba nami ngumfundisi nje omnyama ukhona umfundisi onjani futhi Omhlophe. kodwa akukhonto sengithatha ivangeli lomfundisi onjani omnyama noma omhlophe ngithatha ivangeli likaKristu. Amen. Hallelujah. Amen. Qhubeka. Ngenxa yobumbulu babaqambimanga Ya. abashiswe uphawu kunembeza wabo. Kunabantu ke esiphila nabo kulezi insuku abadukisa abakhohlisi qaphela bekusisa verse 6. Ngobayala Uma ubayala abazalwane ngalokho bayakuba uyakuba isikhonzi esihle sika Kristu uJesu. ngiyaniyala ke bathandekayo njengebandla likaKristu. Qaphelani lezi zinto zesikhathi zokugcina. Amen. Sikwinyanga kaSeptember
sikhuluma ngokuneliseka, ngokugcwaliseka kwezinto, ngokuthola lokho okufiswa yini. Mangaduki ke ngoba esengenzela uNkulunkulu kufanele ngiqaphele ukuphila impilo ethokozisa uNkulunkulu, Amen. ukuphila impilo ekhazimulisa uNkulunkulu, Hallelujah. kulokho okunethezeka, kulokho okuneliseka. Amen. Aphakanyiswe uNkulunkulu, athunyiswe njalo njalo. Amen. Hallelujah. Amen. Asivaleke ngayo u2 Timothy, siqale ngayo chapter 3 siye ku verse 10 siphele ku 14 bese siyathandaza. Kodwa wena walandela ngokucophelela imfundiso yami. Ukuziphatha, umgomo, ukukholwa, ukubekezela, uthando, ukuhlupheka. Asibuke nazi ke izinto umpostoli Paul ancoma ngazo umzalwane uTimothy elandela ngokuphelele. Uthi wena walandela ngokucophelela. Masilandele bathandelayo ngokucophelela. Ini imfundiso uNkulunkulu asinika yona. Amen. Hallelujah. Amen. 1 ukuziphatha. Asingabi nenkinga sewusindisiwe umzalwane bese uyahluleka ukuziphatha. Uma uhluleka ukuziphatha musukugcogcoma endaweni engafuni umuntu ohluleka ukuziphatha. Musukwenzela thina musukulandelwa yithi. Ziphathe umuhle ukuziphatha zinika ithuba lokuzilungisa. Amen. Likhona abathandekayo? Amen. Ungenzeli ukuthi ngoba bengangiboni, yenza impilo eclean bathandekayo. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba uma usukhuphuka endaweni kanti uyahluleka ukuziphatha kuyayilimaza indlu kaNkulunkulu. Zihloniphe, uhloniphe nendlu kaNkulunkulu. Amen. Hallelujah. iBhayibheli libala izinto eziningi la elithi uma umuntu ehluleka kulokho makangabi umholi. Uyabona iBhayibheli bengisobala ukuthi akahlale phansi alandele, mayehluleka angabi umholi. Likhuluma ngombonisi, likhuluma ngommelusi ukuthi malithi nje umelusi umbonisa akabe mfazi munye. Kubalekelwa ini bathandekayo? Yini ebalekelwayo? Vele la mangabe bebabili bebathathu umsindo ukhona kulelo khaya. Hayi musubheke eceleni uyayizwa into engishoyo. Amen. Uyacabanga nje lebandleni makuthiwa nginesithembu ukuthi kungaxatshwana kanjani? Ngoba khona abazothanda lo mama, khona abazothanda lo munye umama. Kwenzakaleni? Hey, division. Awumvumela ngizenzele umfanekiso ngamabomu. Sebeyavivo enje bavivela umama wabamthandayo. Bavive ngapha ononto bavumela umama wabo nababamthandayo. Siyakhonza kodwa lutho ngesikhonze. Ingxabano zangalezi zizobuya kuphi? La. Fayiqonda impilo la ukuze ibandla lingaphazanyiswa ukunye. Amen. Uma efika onjalo oshanga 2 na 3 eyikhonzela ngeke sisho Lutho. ngoba ufanele asizakale abone inkosi naye uhambo lwakhe. Kodwa akuyona into efanele iphasiswe yithi. Bese usishintshela wena nini la endleleni. Hayi ke bathandeka nje bangizoshada nje kusho ngwane. Nje ngizoshada ngithatha ababili. Hayibo. Kuphi lapha? Kusho ukuthi uyaphuma ke ebuholini fa uhlale. Phansi. Andingesisho ukuthi mawuyihlalele Phansi. ngoba nawo uzokhonza inkosi. Phinda makhelwane, phinda izwi le. Sime kulo. Kodwa wena walandela ngokucophelela imfundiso yami. Ya 1 Ukuziphatha. ukuziphatha. Basalani masiyiphathe njengebandla kahle. Ake siyeke manje ukukhuluma amacala okungaziphathi kahle kwethu. Umncane, umdala, sonke singamaKristu, singamakholwa, masiziphathe kahle. Ayikho impilo emnandi njengomuntu okwazi ukuziphatha. Ufakazi obuhle. Umuntu ohlele ukuziphatha inkinga. Amen. Khuzwa ngapha, akhuzwe ngapha, amacala ngapha,
Amacala ngapha kunjani makunjani? 2 Umgomo, mgomo omisele ogcinayo owaziyo. Yebo? ukukholwa, Ukukholwa bathandeka impilo yokukholwa, impilo yokukholwa. Impilo yokukholwa. Impilo yokukholwa. Yebo? ukubekezela, Uzobhekana nezinto ezahlukene kulolu hambo. Bekezela. Kwesisikhathi kuzoba mnandi, jabula. Kwesisikhathi kuzoba nzima, phikelela. Kwesisikhathi kuzoba lula, hamba. Kwesisikhathi kuzoba nzima, bekezela. amen. Alishonga izwi lenkosi ukuthi ngeke sihlangane nezimo la endleleni. Lithi uma nivelelwa izilingo ngezilinga nothi Thokoza kodwa, ziyafika ikhathi enjalo. Asezinjalo. bekezela, Nathi njengebandla siyafikelwa izikhathi ezinzima sezinjalo. bekezela, Siyavala ngithi. Sithi abazali savalile kancane light sobe sibuye. Sezinjalo. Siyabekezela. Futhi siyaqhubeka nalento efasiqhubeke nayo kuleso silinganiso kuleso simo kuleso sikhathi. amen. Qhubeka. Uthando, Uthando ukuhlupheka, sibheke sibambelele sicophelele nasothandweni lwethu oluphelele njengabaKristu. Nasekuhluphekeni siyadlula khona, yebo? ukuhlushwa nezinhlupheko ezangehlele e-Antiochiya, e-Iconiyu laseLista, izinhlupheko engazihluphekayo ngazibekezelela. Uthi umpostoli uPaul nami ngahlupheka. Kodwa izinhlupheko ezinjani? Ngazibekezelela. Niyasazi nani inhlupheko esidlula kuzona njengendlu. Sezenjani kuzona? Ngazibekezelela. Masibekezele. Nawe sewubhekane nenhlupheko enzenjani? Bekezela. Bekezela. Sekukhona ukuvukela ekhaya lakho. Bekezela. Sekukhona ukuvukela emphakathini ezinjani? Bekezela. Qhubeka. Inkosi yangikhulula kukho konke. Nawe inkosi izokukhulula kukho konke. Yo yonke into ongabudlula kuyona, yonke into abobhekane na inkosi izokukhulula. Inkosi izokukhulula. Amen. Inkosi izokukhulula. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Qedela verse 12 and 13. Yebo bonke abathanda ukuphila ngokumesaba uNkulunkulu bekuKristu Jesu bayakuzingelwa. Yabo nje le ukuthi umzalwane yimpi ohlale unayo uyozofika ekhaya ezulwini. Uyazingelwa ngayo yonke indlela. Alishongo ke iBhayibheli ukuthi uzingelwa ngaphandle kuphela kodwa lithi nje uyazingelwa. Kepha abantu ababi nabakhohlisi baza kudlebeleka ebubini. Badukise njengokuba bedukisiwe. Yebo. Kodwa wena bambelela kulokho okufundile nowakukholwa wazi ukuthi ukufunde kobani. Kusaqhubeka baza nokonakala ngaphandle ezweni. Kuyanda kodwa thina senzenjani? Thina masibambe lele kulokho esikufundile. Fundile. Zikhona izinto ezishiwo ngaphandle. Ngicela unake lokho wena okufundisiwe. Siwe. Amen. Hallelujah. Amen. Kuzosisiza bathandekayo. Ikhathi ziyashintsha, izinto ziyaguquka. Bambelela esifundisweni. 16. Yonke imibhalo iphefumulelwe nguNkulunkulu. Ilungele ukufundisa, ukusola, ukuqondisa nokuyala ekulungeni. Ukuze umuntu kaNkulunkulu aphelele, ahlonyiselwe yonke imisebenzi emihle. Imisebenzi emihle. Namhlanje uma sivala lo September einsukwini ezimnandi kade sigida kuzona. uNkulunkulu uzakungipha ukufiswa inhliziyo yami. Lithini izwi lenkosi? Yonke imibhalo iphefumulelwe uNkulunkulu. Amen. Nesifundiso sanamhlanje naso silungele ukufundisa, ukusola, ukuqondisa nokuyala ekulungeni ukuze mina njengomuntu kaNkulunkulu njengomzalwane Amen. ngiphelele ngihlonyiselwe yonke imisebenzi. Seyizofika izinto bazane siyilindele ezindle masihloma ukuthi zingasidukisi.
Amen. Masihlome ukuthi masingasiqeda amandla. Amen. Masihlome ngokuthi masingasiphazamisi ubuhle nokwenzeka kwezinto kodwa kungasenzi sisuke kuNkulunkulu. Amen. Kunobufakazi bathandekayo obuningi obuzongena. Hallelujah. Amen. Ufakazi bethu abuzukulinda uDisember sizokwehla nabo unyaka njoba uhamba nje sizolokhu sisakaza size siyofika kwiThanksgiving. Amen. Lezi zinto esobe sifakaza ngazo zimnandi zizinhle masingazenzi sidangale sishone emuva siphela amandla silimale ekukhonzeni inkosi ngoba sesinani nezinto eziphathekayo. Sekufikile senginakho sengifinyelele Amen. kodwa mangiqhubeke ngikhonze uNkulunkulu. Namhlanje kuseni sivala ngaleyo mlayezo wokwakhana, wokuqinisana, wokukhuzana, wokubonisana ukuthi kukho konke sekufikile. Kukho konke sekuphelelisiwe. Sesidlulile inhluphekweni. uNkulunkulu esesinika lokho besikudinga. Qaphela umoya wesikhathi sokugcina bawungakudukisi masiphakame sime ngezinyawo. Phakamisa izandla zakho uvala amehlo. Ufisa ubuke enhlizweni yakho. Buke kweyakho impilo. Lelizwi inkosi esipha lona namhlanje awusibheke wena. Unjani kwenzeni? Unjani kulezi impawu? Sivala amehlo siphamise izandla. Unjani kulezi impawu? Ikuphi la usalela khona? Usenethuba lokubuka uqaphele bese ucela inkosini baba ngenze ngingaduki endleleni. Ngenze Nkosi ngingaphambuki. Sekufike konke sekwenzeke konke. Moya ingcwele ngilekelele ngihlale njalo ngithembekile kuwe. Ngiphekelela ngakho konke. Ngenza konke. Ngiqhubeka kukho konke. Zibheke bese uyasikhulekela enkosini. Masikhuleke. Zikhulekela. Cela umusa kaNkulunkulu. Cela amandla ophezu konke. Cela ukwenza kaNkulunkulu. Siza ukuphila kwami Nkosi. Khulula ukuphila kwami ebhujisweni. Igama lika Jesu igama elinamandla. Igama lika Jesu igama elinamandla. My God, my God, my God. Zikhuleke. Zikhuleke. Yakubekezela nakulezo zimo odlula kuzona. Thank you, Jesus. Yakubekezela nakulezo inhlupheko. Thank you, Father. Yakubekezela nakulokho ukulingwa. Phikelela. Bambelela. Qinisele endleleni. Sikhathi sokugcina qaphela. Bekusisa. Bese uyabekezela kukho konke umkhonze. uNkulunkulu kuvuma kungavumi. Umkhonze kuzo zonke izimo. Ngaphansi kwazo zonke izimo khonze yena. Iqiniso nangomoya.